Audio Jungle. Kuphela iminyaka engama-20 ngonyama uZwelithini kaBhekuzulu yanyathela kule ndawo eyaziwa ngenqaba ingonyama okuyintaba yakwaCeza. Abafundisi bebandla laseSheshi laphelezela ingonyama ngonyaka ka-2001 izoqala ukuvela kule ndawo eyayizobona lapho kwakuhlezi khona ingonyama uDinizulu kaCetshwayo ngonyaka wezi-1888. Umnumzane Buzetsheni Mdletshe inyosi yesilo udumise kakhulu umsebenzi owenziwe yisilo uZwelithini uqopha umlando ngokufika lapho uyise noyisemkhulu wakhe angakaze afike khona. Wasebeka le ndawo njengentaba engcwele ngoba kwaqopheka umlando ngesikhathi isilo uMamonga woSuthu, uMamonga kaBulalu uyasizila, uMamonga uqotha imbokode nesisekelo ufana nendlovu emnyama yasondeni. Imbabala yehlathi uMathulubeza ephuma kuleli hlathi ngezi-22 kuNhlangulana ngo-1888 eyolwa nomntwana kwaMandlakazi kwaNongoma empini yakwaNdunu. Le mpi yalwa ngezi-23 kuJuni ngo-1888. Siyakhuleka Mamonga woSuthu, Mamonga kaBulalu uyasizila, kodwa imbokode nesisekelo ufana nendlovu emnyama yakithondini. Usilwana enkunzi imbili bawelwe nenkunzinye kwakuya kumfanela umlomo ngawodwa sokumukhulume uyayibona imlomo ngamnengi. Kukulesi sigcawu lapho kwafika khona omunye wabafundisi owathi uthunyiwe ukuba mabaphume baguqe bathandaze uma belwa empini kwaza umuntu bengasho ukuthi bahlabana kodwa bethi ngegama leNkosi siyanqoba. Inyosi yesilo ithi kulonyaka bekuyisikhumbuzo sesilo uZwelithini kaBhekuzulu ngokwayo ngoba ingonyama ekhotheme isifundisa okuningi isizwe sayo yavuselela imikhosi okubalwa umkhosi umhlanga, umkhosi woswela, umkhosi wesivivane. Yaqinisa ngokuthi uNkulunkulu ukhona ngaphezulu kwakho konke. Emabuthweni ebehambele lesikhumbuzo inyosi ibuye yaveza ingxenye yamabutho ama kokugcina nengonyama emkhosini woswele esibayeni. Wabona ithole lakho kamsweli lambanisa iguqe qabla thole amanye amathole asakhulekwe abakonina kukamshakeleli kade bekoshakelela shalom valahle bhenika shalom valana kwamthashana izizwe zonke zabamazi Mamonga ithi kuba kasungakanani. Siyakhuleka hlanga lamakhosi mase kulolu suku ingqondo nemizwa yethu yasikhumbula isikhathi esilukhona. Akekho ozalwa ebukhosini wayengazohlala lapha emahlathini iminyaka emibili kuya ngaphezulu. Kukhombisa ukuthi inhlupheko yale nyanga yayilukhuni kangakanani kubantu bakwaZulu ababesazi ukuthi ubukhosi buyimpilo yesizwe, buyimpilo yabo. Into la bande ngodoka kwaBhekuzulu ivukuza nevuze ubusuku yayibona mama phatha eMandebeleni ubheja naphuma esiqwini kade bekuvalele ungalondeka gabela engekazawoyise bese imkhulu igqutswana khaba bezelula phephelele engqulwini yakhinde yasha first epitoli bazamazama emsibhoda indloveni abatha kwabamhlophe belungu umbhudu bovu ubheke kwaNongoma indlunkulu yenyukanyuka hebhasi kamatikazezini eladuka kayoke ngithupha bethu ngeke ubusendaba awukaqini uqasala kuyawasa inkomo eseva ayivuyo usiya inhlonhlonga kwamathandazo ibawo suka eduze kwamntu wami ngiyagulela ufulathela ubambo babhidlika khulumisa uluthotwe lapha amabhunu bewaza ubhuti benokhoshakhosha ziyeke lezo nkomo umntakandaba ngabusayikhipha amakhalane ayiseluswe nguwe sezaluswa inhlondlo yakithi wakhetha umthandayo umthunduluka ovuthwe ngenala. Siyakhuleka. Inyosi iphinde yakhala ngobhubhane lwe-COVID-19 nelusola njengento yaba nomthelela omubi ukuba lo mkhosi ungenziwa ngendlela efanele ngenxa ukuthi abantu bebengasakwazi ukuhlangana. Izinkunzo kwakumele zibanjwe esibayeni azibange zisakwazi zibanjwe. Amazwi engonyama okugcina kuthiwa yathi lo mkhosi uyobhalwa emlandweni. Lempela inyosi ukuphelelisa lamazwi ithi uqophekile emlandweni njengoba iwona mkhosi wokugcina eyawugubha nesizwe sayo. Ezindabeni ze-GTV Siboniso Buthelezi Egazini Royal Palace kwaCeza. Nokwanodwengu wozuzobona inkosi.
uyakhula umahlamvana uyakhula umshweshwe omnyama Shamamboza nkomo